Wena Saliwa wena. Ungihlebeleni ngizwile kuthiwa ungihleba ku TikTok uthi angikwazi ukupheka. Ungangijwayeli kabi mina nekhanda elinezibindi yezo elinamakamera u4. Ungangijwayeli kabi nobuso ngathi salwaze singaholanga sifike kuthiwa ikhadi lalo ya decline. Ungalinga ungijwayela mina umculo ongezwakali lana. Ukucula umculo engazi ukuthi awumasterishiwe. Kahlahle wena nje ngimela bushaya ingodo uhamba ulungisa amasanga semizini yabantu. Ungalinga ungijwayela mina ngisumka lakho. Futhi wena Saliwa ngisakudinga ikhampani yami futhi yonke ama-CD yakho abhedayo lawa ngezwakala ukuthi ucula ukuthini uhambe nawo. Bengithi ngiyakusiza ngikwenza umuntu noma ungifeature ukhokha imali encane uhlezi ukhala uthi imali ayiphelele. Lesishiphi lesi ungalinga ungijwayele. Thatha yonke into zakho ama-CD yakho abheda nama-USB yakho ane-crash ngiqala i-USB kangiqala ukubona i-USB ne-scratch. Wena nje ikungijwayela kabi nempandla lokho waqala ukugqoka ompintshi lamabhuluku akho amancane lawo uthi uma ugqoka uqala ugcoba irama uyangijwayela nje ungijwayela kabi nje naSaliwa ungangijwayeli uyangijwayela ugqoka ama-T-backs ama-isamo yonke into nje ebheda ayigqoka wena lesishiphi lesi nempandla ecwebezelayo.